futhi ngamamazi ukuthi uShembe uNkulunkulu ngemisebenzi yakhe. Imisebenzi yakhe ayenzile ngoba namanje ngithe ngikhona futhi lapha kwafika intombazane ikhala ithi umntwana wakhe uyagula umntwana wayo. Ngathi naye dadewethu ngokwethemba yalo Shembe mlando lo mntwana uze naye la. Wayesebuya naye lo mntwana wafike ombeka labathi naye lengane ngikhuluma ngayo. Ngathi mina dadewethu inani. Wathi lengane ihamba impethu umzimba wakhe. Ngathi naye wayikhumula impethu ihamba enyameni ngaphandle. Base ngibusisa amanzi ngethembe salinikezwayo sabusisa amanzi ngayigeza ingane zasuka impethu ngathi mangikhipha endishini zaphinde futhi impethu zanamathela enganeni zahamba ngase nginikeza amafutha ke no vaseline engangithathe khona kuhleni ngathi nasiswami ngicela ingane uyigeze ngalamanzi uyigcobisela uvaseline nginethembe uShembe uzoyiqeda into kule ngane akuphelanga isikhathi lali liphela isonto obuye usiswabonga ukuthi ngaya lisiyaphila. Baba abantu abaningi abama Nazareth bayabashumayele edimeleni mhlawumbe masemathempeleni bese uShembe uNkulunkulu emhlabeni nasezulwini ayibasho njalo baphinde bathi uShembe imndeni elele singasekho ehleli nawo uShembe mhlawumbe sibe ungaqinisekanga kanani lokuthi uShembe emndeni le esemakithi engasekho iyamazi uShembe ukuthi ingane kwelizayo ukuthi uShembe uNkulunkulu lapho kunobufakazi obugcwele ngoba ngomnyaka sike sahamba sabizwa ngapha eMasteli kunensizwa kaCabasha ifuna ukwenza umsebenzi wemndeni yakho bingasebenzi lensizwa yasithinta ke la ithinta umshumayelo ujili wayesithuma khona ke siyokwenza lo msebenzi yathi lensizwa ke mayisise esontweni lokwenza umsebenzi yathi bafikile abantu bakubo bazothi mfana lo msebenzi ufuna ukwenza la ekhaya naye senele lezi imbuzo zoyihlaba sifuna inkomo uthi nihamba ngenyawo wayesezama ke lo mfana masinyane waphuthuma la emlandweni wayesefika ke eyichaza le ndaba kwathandazwa kodwa ngitshela lelo sonto lokungena umsebenzi wangena ngayo inkomo lawo efuna abanikazi bayo ngoba bathi baningi bacabasha osuke impumelelo umsebenzi wakhe. Okusho kona ukuthi uShembe imndeni yonke ngale kwelizayo iyamazi uShembe uNkulunkulu. Okusho nathi nje asila emhlabeni kubalekile ukuthi sazi uShembe uNkulunkulu. Kubalekile impela ukuthi sazi nokuthi ke sizazi nathi ukuthi kahle kahle sifunane emndenini yethu sikhulume kahle nemndeni yethu singalwi nawo sama Nazareth. Yebo okusho ukuthi kubalekile nokuthi nje uma usuyiNazareth uxhumane nomndeni ukwazi ukuthi ukhulume kahle nawo ungayiphakamisi. Yebo kunjalo baba. Kubalekile ukusehlisa. Mase ngithi nje ngiyakubuza ukuthi ngabe inkolo lena yobuNazaretha mothi usayibhekisisa kahle wonke wacabanga nje usakhula noma mhlawumbe ukuthi uyokube yiNazareth ngelinye ilanga. Baba ngeke ngisho ukuthi ke khona wakwafika ngoba ngangingazi lento singibuyela manje ngoba umkhulu ozala uma wayithi mayegula indaba yakhe ukuthi wasukela siyolanda amanzi komnye umuzi wakambeje wabe Nazareth khona engekho umuntu owazi kwenziwani khona kodwa kuthiwa isonto umkhulu mayewaphuza lawo manzi wayesinda njalo mayiphuzela amanzi asinde wazi wahamba nje emhlabeni ngoba ke wayesevele semdala okusho kozo ngasina nahamba nolanda lawo manzi lana liba nolwazi bayefika banitshese okay la manzi lawa aphathwa kahle kanje njengoba nje amanzi abosiseke kuthiwa awaqabhiswa intini esikanje ngabe nani mhlawumbe ulwazi usaphathwa kanjani manje nanifike nje kuthiwa namhlanje amanzi ibona abadala bebazi sesiziswa kanjani. Thina ke njengabantwana sasingazi kodwa kwakuthiwa nje lamanzi asiwaphathe singalibali nawo endleleni sesifike nawe ekhaya abadala ngibona ababazi uthenziwa kanje abathina singenalo ulwazi nangakazi nani waphuza nisayingane. uShembe baba usumfica khona ke sofika la eThekwini usiyafika uthi awunaki le shonto la Shembe usiyawabona amaNazareth ngabe hlasimbe ngase uqala wabona baselaleni bekade lukhona uthando. Baba ngizothi la ngeke uthando ngoba ngangaze ngibone ngisho la besontela khona abantu bangasekhaya phela into iyayenzeka kwakuthiwa nje silanda amanzi indaba yaShembe mina ngizayibona kwaze kufike lo baba ade ngikhuluma ngayo uthe inyanga yezulu ngaze ngiqala ke ngiphenduka ngiba yiNazareth zangilandela ke inkinga khona lapho zenzeka izinto ezinzima ngathi ngisahlele ekotishini ngafuna indawo yokwakha ngayithola kwasuka umsindo ngafuna enye ngayithola kwasuka umsindo ngathi ngingazelele kwafika umfanyana ngithoyela ko 6-7 years wathi baba Buthelezi beyifunda yokwakha ngathi mina mntanami ngiyayifuna kodwa wazi nendawo wakho omncane kanje wathi hayi ngikuthatha ngibeke mina ngumuntu odayisa ngeendawo
okuyena ofuna umuntu ozothenga le ndawo yakhe ngase ngiya kuyena kanti umama engimaziyo wafika lo mama wathi nanku umuzi wami lapha ehlathini ekhomba la ngikhona kwekuseyihlathi wathi ke nanku umuzi ngiyawudayisa lo muzi ngeke ngisho ke price yawo ngase ngithi ke cha ngizozama ukuthi ke ngiyoyibheka le ndawo mangifika la kusehlathini ngangena ke khona ngahlala kwakuhle kwamnandi ngase ke nginweba ke njengoba sengizamile ke nje ukuthi kuze ube umuzi ubonakala ukuthi umuzi namhlanje ngaleli gama lika Shembe okusho kona ukuthi impela uyafakazisa ukuthi uShembe ngempela igama lakhe asilize neze nje ugcwele kimi ukuthi uNkulunkulu ngoba sengihleli la ngase ke ngithola lo makoti engikhuluma ngaye ngithi wesithathu mamchuma sathola lo mntwana wathi maye nezinyanga ezintathu lo mntwana ezele wayesedlula yena emhlabeni wayesesala nami ke lo mntwana sobabili ngehla ngenyunga wathi maye no 7 months wasuphela ke nakibo umsebenzi ngahlala ngasebenza kodwa ngokubuka nangokwethemba wathi mayigula la endlini lomntwana angine number ka antu angaphakathi abathu antu nte ngidunte impela bangaphazami ngafonela yena dadewethu nangu umntwana uyagula ngazi ngenze njani ngicela ungibikele enkosini isikhatshana futhi wangiphendula wathi hayi umntwana sewuzosinda uthe ba umntwana uzosinda wayesesinda ke lo mntwana wathi nje manje nonyaka ngase ngithola umsebenzi ngase ngiyasebenza kanti ngehla ngenyuka naye la idazini ukuba ngazi ke abantu abaningi mase sengena kulodaba lo baba olibekayo njengamanje ke ngisengibuza kahle ukuthi mase uchazile umuntu mhlawumbe okhona ulalela lapha emakhaya onesifiso kwazo ngabe uShembe kubaleka kangakanani ukuthi uzofike noma uyakwazi ukhwana noShembe nje ukhona lapho ukhona kusindisa noma kubale ukuthi uzofike noShembe ufike unikele bese kuyima uthola usizo noma uyakwazi ukhwana noShembe ulapho ukhona kusindisa kahle kahle uyakwazi ukukhuluma noShembe la ukhona ngaleso sikhathi ngoba naye usuke khona akulalele futhi ayenze lento ayifunayo akusindise ba wona mawungisindisela umntwana nje kunzima ngazi nongawulalela eRoma ngayo lengane ngoba igula kodwa ngavuka ekseni isisindile ngegama lika Shembe njengoba sihamba la ngeyitimela ke kwagula abantu la etimeleni bengayithandi indaba kaShembe ngoba ke sinethemba lokuthi uShembe yaphilisa futhi owethu usonke kwazi waphoqa ukuthi ekhojeni besikulo kwangena amaKristu sashumala ndawonye engayifunda baShembe kakhulu la waphoqa khona sisiphathe imboshiki manje sishaya imboshiki esitimeleni kusini esitimeleni sahamba ke isikhathi baphenduka abanye njengomama nje uMakhathula uMamkhize sinala ke thempeli baphenduka khona esitimeleni nabanye ke bazi bayishiya ikhoji bahamba baya kwamanye sasala sababaza ukukhulu kwaShembe ekuchaza ukuthi ke nganza ukuthi ngoba nala ngikhona la indawo yamaroma limvamisa kodwa kuthe mase kunenkinga khona la kwaqhamuka ubaba omakhelwane wami la eduze wathi Buthelezi ngeke ukuthi uShembe uyasindisa uyabasiza abantu njengamanje njengoba ingane yami ishiswa abantu abaphesheya bayibulala yini engangisiza kathi naye baba into engiyibona ingcono engathi bungathola umuntu omNazareth umshumayeli akulekelele kuyomlanda lo mntwana la efele khona nibuye naye nizomgeza la ekhaya bese ke nimngcwaba ngendlela efanele hayi wayesebuza kwenziwani ngase ngimchazele ngase ngithinta umshumayeli ngoba ngiphethe ngithinta umshumayeli ojili unaka umsebenzi wakhe odinga isandla senkosi wathi umshumayeli ojili kulungile ngithinta ubaba Dlamin la ngezansi sahamba samthinta ubaba Dlamin bayilanda lensizwa ngoba ngangimsebenzini mina abuya ntambama sayiqedela naye kuyigeza abaphezulu yayisingcwatshwa ngakusasa ngithi kwaphela insuku ezintathu wayesefika futhi ubaba wakhona wathi uButhelezi kanti uShembe wena unjani ngathi mina baba kwenzekile wathi njengoba ngiyila nje lo mfana simbekile bese ehluphilene isikhathi eside kodwa simbekile la ekhaya uyabonakala lo mfana uyafika ngalolusuku lwesithathu uzothi mkhulu njengoba ningibekile nje ngikheziwe mina ngoshe la ngikhona ngifika ngena kahle emndenini wakithi kodwa isikhathi enginazo sincane ngeke ngikwazi ukuhlala isikhathi eside nani wayesehamba lo mfana uthi ke ngizobonga leyo umsebenzi njalo ngathi ngithi nake baba umsebenzi kaShembe njalo kodwa bengikubona kukuhle ukuthi ke wahambe uye ebuhleni uyozibonga la khona wena ngoba mina ngeke ngikwazi ukuthi ngithi khuluma la bese kuyaphelela ngoba nami uShembe ngambona ngayo umsebenzi la yenza noma ke ngakholwanga ubaba
waqhubeka ke nezinto zakhe kwathi naye noma sekufika kwafikayo kodwa wayecela imithandazo sahamba sawuthandaza khona wayefica isikhathi ukuthi inkosi imbise adlule emhlabeni wadlula emhlabeni ngaqhubeka ke mina ngahlala la kwase kuba nezinto ke eziningi ezenzekayo khona la endaweni sibizwe sama Nazareth ngake ngafika nje komnye umuzi laba phezulu ngase eringini nakhona behlushwa umfana wakhona bathi umfana wakho uyahlupha uyaganga nje into eziningi abayibala ngaze ukuthi naye bizani amaNazareth azonisiza sahamba ke sakhona sayikhuluma indaba yakhona kanti icala likubaba ozala bona abantwana lakhulunywa icala lakhe lathethwa kahle yayisekele ngani kuyeka futhi ukuganga ekwenzayo nomfana wakho engasebenzi wayesekuthola umsebenzi ngegama likaShembe ngaleli gama likaShembe saqhubeka kwesikhathi sahamba ngezitimela kwafika intombazane la esitimeleni yathi yacela ukuthi ke silethe umthandazo kubo hayi sasike sibizana sizinsiza sasenalo ukuthi andukashana singakabhekani ukuthi ubani unani ubani unjani sahamba nezo kaShembe masifika lapha sathandaza uthi lo dadewethu hey bafowethu ngihlushwa umuntu la wesilisa owadlula emhlabeni ngokugwazwa manje uyabuya ungitholisa ingane lo muntu uyabuya lo muntu eze la azongena la endlini alalela endlini bukhoma ngibuza bese efika udawu usefikile ngizwa ingane yakhaya sase sinethebe sinayo sase sithandaza sibiza uShembe sacela ke dadewethu kufanele mayifika lo muntu umtshele ukuthi akahamba kwaba kubo ayokhuluma nabo ukuthi indaba yakhe kufanele iphelele kubo wayesehamba lo dadewethu ethandaza lo mthandazo simtshele yona sathi kufanele unikela ngoba ithebele seduza lelapha phezulu ethanda umusa wayesehambe yonikela khona wathi mayebuya lo sisi nganganakile wangifika la station ngokukhulu nje nawe wenama wathi baba Buthelezi ngathi mina yathi siswami wathi ayibona yakhumbani lapha ekhaya wathi manje ngizambona uJubani wathi mayefika kumina ifika ngokujabula wathi awulento nganiwenza lapha ekhaya umthandazo wangisiza wona ukusebenza engasebenzi babephila ngemali yegrant banoku 720 njengoba manje seku 400 nento bebani labantu endlini bedla le mali inyanga yonke uthi ngaleyo sikhathi ngawuthola umsebenzi namhlanje ngiyasebenza la eWestmead le eJacobs namhlanje sephindwa wathola umsebenzi eWestmead ngaleli gama likaShembe namhlanje udadewethu kusenomuzi engathi kodwa ke naye ngenhlanhla ngathi mangiphosa amehlo useyilona Nazareth manje izoke lezi zinto bafethe edala ukuthi singami ngoShembe yiyo lemsebenzi izama ukuyichaza ukuthi nobani noma bukuliphi izwe kodwa bekukudla uShembe umethembe ngoba nje wasila nje yiyo lemsebenzi kaShembe asibonge baba ukusivakashela kwakho la e-studio ngathi uNkulunkulu nje bangakukhumbula njalo nkosami niqhubeke nje nisivakashele njalo zosiphinda bezinhle ngoNyazi nathi siyabonga baba ukufika la emzini la kusakazwa khona indaba zoNyazi ngathi ke nani uNkulunkulu nikhumbula nikhule ningawubangela umsebenzi kube impumelelo. Sibonge babukeli ngosixhasa kwenu nangokubuka kwenu sibonge na kubantu ababukelile cha mina igama lami ngusibongo waDlamin sengiyavalelisa ngithi uNkulunkulu abe nani inkosi ithole umusa please siyacela kakhulu ukuthi ni subscribe bakwethu khona sokwazi siqhubeke sinilethele indaba ezinhle zoNyazi nesiqubule sithi amandla awoNyazi sibonge.